Xolo umuntu asemzeni ngoba lesi sengafika lapha ngicela ungiphe nje isithuba sode ngithi ufika lapho wenze ngiphinde ngithi angizokubuyela manje ngizokhuluma ngala nesicelo sami bathi bengicela umuntu asemzeni akonakele. Ungiphe nje lelo thushanyana. Kodwa bhutiza sothi uzongithuse kangaka besingekho. Cha impela ngisusa uthando noma ngisuka into nje bathi bengicela impela ungiphe lelo thuba uthando longishisa ngaphakathi. Ungilethela lapha yilokho ngihlazi ngikhuluma ngakho ucela isicelo sothando kumuntu asemzeni. Ngiyabonga. Wasemzeni ngiphinde ukukhumbuze lokuthi umbhalo othando walotshwa nguwe nyamhliziyo ungapheli injolobo usangicisha kodwa ngaphunyelele ungeze wemuka nawo bayimfula isidla endwani bengicela umuntu wasemzeni ungizwele umama useledwe ekhaya liwili kwethu. Cha mina bhuti angiphikisana nalokho kushoyo ukumena kwami ongifuna ukwazi ukuthi wasekhaya umuzi uyosala nobaba mina sengishiya ngiyovusa kimi ngoba phela ke sinasekhaya insizwa zekhayizela. Wasemzeni ngiphinde ukukhumbuze futhi ukuthi umuzi uwumuzi ngomfazi. Umfazi engekho kuba izindlu nje pho nencanga iba nawo lokhu indlu kodwa umuzi ayibinawo. Ukubona kwami ngenza ngiqiniseke ukuthi umaqondana wami ngawuyo vusa lela ekhaya la wethu. Amahlase lo nalowo muntu phansi omthunzi welanga wenzela umaqondana wakhe. Ukwenza kwezinto kanje ngaphezulu lokho indlela ogxile ngayo emqondweni wami ngenza ngiqiniseke ukuthi umaqondana wami uvusa lela ekhaya nguwe. Ngibina futhi kuchaza ukuthi noma ungathini uthini engiphikisana kodwa mina ngizolokhu ngimile phambi komnyango wenhliziyo yakho ngqongqoza. Onethwa zemvula aphinda godolozwe ngoqona amakhaza wasebusika yini kodwa ngiyathembisa mntu amahlase ukuthi ngiyoma phambi komnyango wenhliziyo yakho ngqongqoza uze uvule. Tabhovungana seside lesikhathi ngikhuluma nawe uchazela lokho eqondile phakathi kwami nawe. Usukwazi konke afushane nje bengicela ukuthi uphume nempendulo kodwa bengicela impendulo yakho ingangidumazi. Umbuzo wami sekuthenini ke ikuphi okuseleyo kwaNdlovu umntwana ubakusha nduba wena uthatha isinqumo sokuthi wamukele lolu thanda akeza nalo olokwenza ukuthi nibe nobuhlobo kusasa. Engakusho nje bhuti mina kwena ukuthi awekho impendulo engisazokunika. Futhi okubhlungu nje obungitshela nje ukuthi impendulo yami engakuduma shothi uyangithathela inqomo ukuthi obe siphi isinqomo engithatha kuwe. Bengisacela ungiphi inyathuko banda sekumele ngiyekho. Kungenzeka ke umbuwe nje umuntu oshumelayo ukhathi simbo ubone kufanele echithe isizungu ngalendlela. Cha phinda njalo. Kungukuthi ngisuswa izinsunzwa nomthwalo obhlungu ode umbondela kwami umphefumulo nakweyami inyama liphuma lize loshona. Ngeke ke ngigeqa amagulo besikhathi namandla okwenza lokho kuya ngokuya kusinciphela. Engizocela kuwe ukuthi ukwamukele lesicelo. Lamazwana wami ngiyaweya awanabo ubuciko nesiqo okufanele wena. Kodwa ngiyathemba ngawo umyalezo wami la ngibhekise khona uyofinyelela kuwe ngiyabonga.